Sanbonan. Sanbon. Hello. Sanbonetende. I abekuat bamla gota sanbonetende. Ayamantaka pasata payata. Sanbona is places gone. Says gone above where to says figine. Ayamabasata payata. Sanbonetende. In the name of Jesus Christ of Nazareth, we honor every person in this place. All protocols reserved and observed over this place. Abakula baziwayo abamela umphakathi bantu abamela amakhansela siyabonga abafundisi abakhona ngegama lika Jesu. We greet you all in the name above every name. We greet you ngegama elingehlulekiso elinamandla simenje ngegama lika Jesu kuphela. Asinaso nesibhakbhak namhlanje, asiphathanga osigujana namhlanje, asiphathanga isibelede namhlanje, asiphathanga namanje. Siphethe izwi baba elikhalipha hlangothi zombili abakhando sala izwi elikhalipha hlangothi zombili linamandla okuguqula impilo yomuntu. Enisiphethe le ndoda abathu Jesus anginabo otokolosha anginasi siwasho emakusiza ngaso kodwa nginonkulunkulu wazi wenza umsebenzi uzowenza empilweni yakho namhlanje in the name of my God. Jeremiah 5 verse number 25. Oh, in God we trust. In God we trust. Engizokushiya nje kule ndawo ukuthi ithemba lethu likuJesu kuphela. Ncaba yethu uyikuJesu kuphela futhi inguJesu kuphela. Ungumpheme wokuphephela. Uyindawo la sibalekela kuyo. Uyinkosi emile ekuzeni bephakade. Jeremiah chapter number 5 verse number 25. I want to bring one of the most powerful prophets. The weeping prophet was weeping for the sons of God who were living the sphere of God. So I want us to read from the book of Jeremiah chapter number 5 verse number 25. Somebody read for us please. Verse 25. Ububi benu buchezukisile lokhu. Nezono zenu zinenqabele okuhle. Ngokuba phakathi kwabantu bami kufunyanwa ababi. Hallelujah. Let me read in English please. Jeremiah chapter number 5 verse number 25. The Bible says your iniquities have turned these things away, and then now your sins have withheld good from you. Okuhle akusafike esandleni hayi ngokuJehova akudedela, but iproblem leBhayibheli lithi isono seno noma izono zeno yizo lezi ezivala. Angazi ngikhuluma nobani lana okunye okuzosilimaza sikala nje angikwazi ukukala soft vele ngazalwe ethendeni ngalandwa ngetende nama angeke ngibe soft namhlanje. Uthi uJeremiah into elimazisa abantwana bakaIsrayeli nabantwana bakaNkulunkulu akusiubuthakatha uthi isono sabo. Ngiyazi mina ukuthi kukhona ombhekile omaziyo ukuthi uyakuloya kanti akungenzeka nemithi yakhe ngayisebenza into yenza ukuthi kubanjwe into zakho akusi amalumbo aphonswe kakho. iBhayibheli lithi isono sakho yiso esivalele lokuhle ukuthi kungezi kuwe okunye ngase sikubambile lede kubanjwe isono sakho. The Bible says your sins have withheld or withheld that which is good. Kuyabanjwa okuhle anti ubanjelwe into nje ubanjwe into eyodwa isono siyayivalela into enhle oyideservayo into yakho into ikhulekelayo into ededelwa amazulu kodwa ingafike esandleni sakho because of isono, because of ini. Number one, what happens when a man rejects God? Ngoba siyazi ukuthi bakhona abantu balangaphakathi lana nje nkosiyama abasamfuna uJehova bathi akaphenduli bathuthulile bathakekho bathi uJesu ngumlungu vele ngeke abathanda abantu
omnyama bathi siyambiza kodwa akasabela. I-question ithi manje yini eyenza ukuthi kungalungi ngoba nabaphansi uyababiza kodwa sola kulunga. Uyafemba kodwa sola kulunga, uyagaba kodwa sola kulunga, uyafutha uyagquma kodwa sola kulunga, ugabisa iphandla kodwa sola kulunga. Yini into eyenza kungalungi gogruma? iBhayibheli lithi people have rejected God and they have chosen sins. Wakhethi sono noma ungazuthandaza kumuphi umsamo, ayikho into enhle ozoyibamba nesandla sakho. When you lose God, you lose everything. Walahlekelwa uJehova, ulahlekelwa yiko konke. Angizanga namakari namhlanje nize nendaba yombuso, angizanga nomshado wakho nize nendaba yombuso. Walahla uJehova nasemjolweni uyogowa, walahla uJehova nasemsebenzini uyolahlekelwa umsebenzi, walahla uJehova nemali angayihlale, walahla uJehova inhliziyo ehlezi iphukile, walahla uJehova noma ungaze ube nayo imali angeke uyibone, nempilo yakho iyoba yaba ngoba ulahle ubani. When you reject God, you don't just lose your direction. When you reject God, even the state of your mind and your heart, iyalahleka lento leyo. Uyambona nje umuntu ongenawo uJesu nolahlekela uJesu uthi nengqondo yakhe ungathi iyalahleka. Cabangisa komuntu osavela file ngoba vele lingaphakathi lakhe selivele lifile. Lo muntu uyambona ugqoka kahle ngaphandle kodwa lingaphakathi kwakhe selivele lifile, lingaphakathi lakhe selivele lifile. Agqoke kahle ubhuti azafake isuper skin yakhe namateka amakhulu angaka ebalansi yakhe, kodwa inhliziyo yakhe ithi I want to commit suicide. Ingqondo yakhe ithi I've had enough. Ngoba onokuthula uJesu, oza nokuthula uJesu, oza nempilo uJesu. Noma ungaphakama empilweni kodwa lingaphakathi liyafa. Noma ungashada ongenayo uJesu lowo mshado uyokitheka, noma ungakashwa uyogcina ukoshiwe ngoba lingaphakathi lakho lilimele. Uyaba muhle umuntu ngaphandle kodwa lingaphakathi libe lingakaguqulwa, libe lingakakhiwa, lingaphakathi lakhe libe lifa. Kodwa namhlanje size nendoda ekwazi ukulungisa umuntu from inside out in the name of angifuni ucollapse from your inside. Angifuni kube khona into efayo ngaphakathi kwakho, angifuni kube nento efayo. Inhliziyo yakho ayingabi yimbi unoJesu, inhliziyo yakho ayingafi unoJesu, inhliziyo yakho ayingafi uJesu akhona. Ukhona okwazi ukusiza umuntu, ungaze uyibulale, ungaze uyilengise, ungaze uthathe iretex. Wena kamele ufe baba, alphirima kamele ingene emzimbeni wakho, mele ngene lo muntu abathi uJesus alungisele ngaphakathi kwakho. Gift or no gift, if you don't have Jesus, you will never be happy, because the joy of the Lord is my strength. According to Nehemiah 8, injabulo is not Jehovah. Psalm 51, down by the verse, restore unto me the joy of my salvation. Joy is a gift from God. In the book of Galatians 5, verse number 8, from 19 going down, joy is a fruit of the Spirit. Angeke ibe khona injabulo angekho uJesu. Injabulo ayizi ngekansi, ayizi ngesekisa. Injabulo iza ngoJesu. Ungayiphuza iHennessy uyibheme ihabli, kodwa injabulo iza ngoJesu. Ungashintsha amantombazane ubashinte nabafana, kodwa injabulo iza. Injabulo iza ngalomuntu abathi uJesus. Ishenkathi ngaba cleared, kodwa inhliziyo ibe cluttered, inhliziyo igcwala izinto. Ishenkathi ibe cleared, uode kabhesha into sifike kodwa ungabi satisfied. The emptiness will be filled by God. Unesithalo enhlizweni yakho esiyovalwa uJehova kuphela. Jeremiah 2 verse number 13, iBhayibheli lithi silahlekelwe umthombo wokuphila, sasesigijimisa konke lokho okungawona umthombo wokuphila. Ufunane enyangeni ngoba uzalwanga inyanga,
Ufunani sangomena ngoba isangoma ngeke sikusize. Ufunani kulabantu abalahlekile balahlekelana noNkulunkulu ngoba ngeke bakusize. Babelo bayifasa impilo yakho bakunikeza iseshe emabhidana ngathi impilo yakho ibhidana, bakunikeza umhlabatha olwandle ngathi impilo yakho ayedlula enhlabathini awuphakama. Lithi abamethemba uJehova bafanana nokhoza. Lithi they will grow wings, mount up like eagles. They will grow wings and they will fly in the day of trouble. Siyakhona ukuphakama masiku Jesu, masino Jesu, masihleli nobani. Let's go. You will carry emptiness for the rest of your life. But the iPhone 17 Pro Max got inhliziyo ebuhlungu. Shama short every day, got inhliziyo ebuhlungu. Uvlog every day, kodwa ngaphakathi ube empty. Ulale goma bheka, kodwa ngaphakathi ube empty. Udrive iRange Rover, kodwa ngaphakathi ube empty. Uhamba ama-vacations, kodwa ngaphakathi ube empty. Ngaze ngikhuluma nobani kule ndawo le. Ubaba uyayiguqula impilo yomuntu, uyasivala isikhala. Okwazi ukuvala isikhala akusukujola noStufuza ukubamba lo muntu abathi uJesu. Ayabekho abantu bamlana ungajola nomuntu onguStufuza kodwa isikhala singavaleka. Wabambana noJesu uyasivala isikhala. Awuthi umakhelwane tanumakhe uJesu uyasivala isikhala. Le ndoda yaseMatla ngekusiza ngalex. Le ndoda yakhe yaseKrila ngekusiza manje. Le ndoda yakhe hamba ngemoto enkulu iGT6 ngekusiza manje. Ngoba ibona wena phinde ibone nabanye, ithanda wena phinde ithande nabanye. Kodwa ukhona uJesu baba, wonke umuntu unendawo yakhe kuJesu. Lizethi iBhayibheli sikele entendeni yesandla sakhe bese lithi sinhlavu yehlo lakhe. Come back to Jesus. Impilo yakhe yoba right when you come back to. If you attempt to draw satisfaction from systems that were never designed to sustain your soul, you will cry every day. Uyalalela yonke music yabantu, ungenele yonke le music, udlala igqom kodwa kungabi right. Ulanda piano, ngize ngisizwile manje piano ithi gashi ithi vum vum sihamba. Uyabona ukuthi nale piano nayo iyalahleka, nawe uyalahleka. Usithola udansela nento engekho ngoba kwanana na ulahlekile kodwa nalobu ulahlekile ukhona uJesu. Unendawo ekhaya eyakho kuphela in the name of Jeremiah 5. Babel izinto ezinkulu nezinhle ziyabanjwa. Sihamba nje nawo into zakho zibanjiwe. Noma uyakubantu nakubathandazi bakutshela ukuthi sibanjiwe. Bathi ihlaba inkukhu ziyolandwa. Bese ngiyabuza mina ukuthi inkukhu yake yagibela kuphi yalanda izinto. Ngoba njalo inkukhu ithi mayithi yanyathela nje emhlabathini khona ihalela ngamafutha, khona ihalela ngamanzi, khona ihalela ngepani, khona ufuna ukuyibeka phezulu kwesefo, khona ihalela nge6 gane, khona ihalela nge-curry powder. Wena ulanda inkukhu uthi ngigeza ngayo iyolanda into zama. Inkukhu angeke ilande into zakho. uJesu baba ogwaliselayo nobuyisayo nogwalisa empilweni yakho. Matthew 6 verse number 33. Seek ye the kingdom of God. It is the rest will be added over your life. God adds things over our life. Chickens will never add things over your life. Mbuzi angeke baba he add anything over your life. Only Jesus has the power to add things over your life. Khulume thunene ekuyiguqula impilo yakho. Lithi ngana balele balale khona. Thina la wesikhuluma noJehova ondlebe yakhe ingasona izulu. Indlebe yakhe iyezwa futhi yalalela ukuba nomsamo nelade linesiphambano esimhlophe ilapho ligreen angeke uyishintshe impilo yakho. Thina baba kunento yenziwa baba eGolgotha Psalms 121 lithi ngiphakamisela amehlo wami ezintabeni usizo lwami luvela phi na. Besithi usizo lwami luvela kuJesu. Our help comes from the Lord. Our help comes from the Lord. Sizo lethu livela kuJehova. Bantu bahlezi bakweqelela. Uyahlezi ungaka nasesontweni. Bathi ngaka ube lo ungaka uspin around. Bathi ngaka ube lo ungaka ube Entitholakala kuJesu. But catch it to catch it. But receive it to receive. What to pumunjalo. Umuntu edizinto empilweni yakho uJesu baba. uJehova uliminyane evaliwe encwadini yaIsaya lithi uhlele mvisa amagebhugebhu avula amagedi avaliwe encwadini yaSamza
masango ngoba nayo inkosi yenkazimulo seyifikile. Ungavela uJesu baba uvuleka la kuvalwe khona noma ngabe la kule ndawo kuthiwa lavalwa siyavula namhlanje lithi wafika ethulela laLazaro wathi susani itshe baba angeke uvalelwe sesifikile thina siyavuleka namhlanje. Somebody said I'm coming out. Kwamele uphume namhlanje. Kwamele uphume namhlanje. Angeke ulungu ubanjwe sesifikile. Angeke uvalelwe sesifikile. Ayamanta kapalato sala. uNkulunkulu Acts 16 owanyakazisa ijele ukhona namhlanje. Abakizwa labantu uNkulunkulu akhipha Pawula sebaboshiwe ejele banoSilasa washeka indawo ukhona namhlanje kuyozamazama lendawo bosholo kuyo siyayinyakazisa manje in the name of Jeremiah 6 verse number 19. Calamity will come because of the fruit of your thoughts. Imicabango yethu iyo eletha lezinto esibhekene nazo. Mina ngaza nomndeni nobhedayo kunamanga ilento ayicabangayo that attracts negativity. The Bible in Jeremiah chapter number 6 verses number 19, the Bible says, now oh hear O earth, behold I will certainly bring calamity on these people, the fruit of their thoughts. Imicabango yethu ike ilanda inkinga ifake ekhaya. Umuntu kayakhe inkinga ifake ekhaya, ukayilethe inkinga ayibeke ekhaya. Lithi umfazi onemopho wathi asendlini, Mark chapter number 5, lithi wahlala phansi wacabanga, wazindla, wadla amathambo engqondo, wenza ngaka bathi injula mqopho, wathi bangabamba umphetho wengubo yakhe ngingaphiliswa. He created a healing from her thought. Ingqondo yakhe ingabulalisa noma iphilise. Bangabe usilungisele nje namhlanje uthi le tendelela ngelehle impilo yami ngeke esandleni sika Jesu khona into engaguquka in the name of what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. And the angels bow before him to worship and adore him. What a mighty God. Listen to this. He is mighty. To Isaiah is a wonderful counselor. He is mighty, Baba. To Amos ukibela mafu Baba njengenqola. He is mighty, Baba. To Ezekiel ngambona umsila Baba. Wengubo yakhe Isaiah ugolide impela. To Ezekiel athi ngingasesiqhingila. Ayuthi ngase ngiyambona. Ngabona amakherufa, ngabona namaserafa. NgokuJesu angafika endaweni uyabonakala. Nasempilweni yakho uyabonakala. Nasempilweni yakho uyovela in the name of God. That's God. Judgment is often thrown by what we call patterns of rejection and patterns of our thoughts. Siyayilungisa lento engqondweni yethu bese kuzi judgment asijudge umuntu athi ngimumbi but usindisiwe. No, you are a child of God. Asijudge umuntu athi mina ngilahliwe kodwa ngalahlwa. You are in the hands of God. When abamtshelile bakini bangakufulathela kodwa izulu livula isandla bamemeziselelela sathi ngicela uba nawe namhlanje paradise. Wathi uJesu ngizoba nawe namhlanje paradise. Angindaba bobhizilana emhlabeni kodwa ukhona uJesu ongaba nawe. Ukhona uJesu ongaba nawe. Ndena umanga nawe kodwa ukhona uJesu ongaba nawe. Abafeza abangani babo bathi the small circle bathi wena thuli abakuvezanga wena kodwa uJesu ubiza ngomngane. He sticks closer than a friend. Abakhuluma the small circle abakhulumi ngawe kodwa ukhona uJesu. Ukhona ubaba akakubalekela. Ukhona ubaba angeke akubalekele. His name is Jesus. Lamentations chapter number 3 verse number 42 to 44. Siyaza ukuthi nemithandazo yomuntu olahle uJehova ayingeni ku throne room
yasezulwini. God can cover himself ukuze ungezwakali noma uthandaza. God can block you ukuze ungezwakali nanoma wenza njani uthandaza. It is written that transgressions leads to prayers being shut out. Wena uthi Jehova awungizwa ingani ngoba ukhona umthandazo awulindele. Umthandazo uthi baba sengibuyile ngisekhaya. Father, I am back. Forgive me of all my sins. Ungajaha ukuthandazela ikari ungayazi indawo yakho. Ungajaha ukuthandazela umshado ungayazi indawo yakho. You must go back to your place. Konke lokho abasolo ukuthandazela uyogcwaliswa empilweni yakho as long as usendaweni. Unendawo la kumele ungasuki khona. Sesandleni sikaJesu sinomezela bonke abahamba esontweni bakulimaza ezulwini bakufuna esontweni bakulimaza ubaba uyadinga bazalele bakunyaphela kodwa ubaba uyabo uyabana buya sithi ubu yekaya usu shela mantakaya uNkulunkulu nje ukwazifale ungakhona ukungena ngani ngoba ulahlekile akavale nje ngoba ngeke aphendule umthandazo wakho kanokhohlakele angeke aphendule umthandazo wakho kanokabene naye uhamba bonke abathandazi babeka izandla bazibabeke neenyawo kodwa ngeke usizakale until uzubuyele ekhaya. Akakho umuntu ongayazi indawo yakhe kuJesu la. Wonke umuntu uyayazi indawo yakhe uthi buyele ekhaya. Buyela kuphi? Buyele ekhaya. And this is not what we call punishment. Akapunish Jehovah. It is disconnection. You are disconnected. How can you connect when you are disconnected? You are not connected to the Father. You're not connected to the Father. Indlela eyakubaba kusu prophet uJesu. In the book of John chapter number 14 uthi mina ngindlela neqiniso akakho ngafika kubaba ngaphandle uthi alihlulekile. Mangakwazi uJesu angewufike kuJehova uyomemeza uzukhala. Yogibela onga ama mountains akhona ujoin onga ama prayer programs kodwa kungasizakali ungasizakali uyobamba iscreen bafunda isibamba leso screen. Power is coming now. Akunamandla ezakuwe ungakabuyela. Ithi iBhayibheli uyavuma umuntu ngomlomo wakhe aqala kholwe ngenhliziyo yakhe bese uyavuma ngomlomo ungakavumi baba ukuthi baba bengilahlekile I am coming back home. Uyomemeza yoze kuphele ngisho ne voice lana simemeza uJesu sithi Father I am coming back home. If you're not coming back home ngeke enjoy my benefits abantwana when you're not at home. And ikhaya lakho likuJesu. Yeah, ikhaya lakho likuJesu. Yazi mina udibene nomuntu eTexini wakutshela ukuthi unamadlozi kumele uyothwasa. Listen to me. Ngithi mina unawo amadlozi wena unomoya kaJehova uSathane uyawuhalela ufuna ukuyosebenzisa. Sebakugabisa ubuhlale bo44 okunamehlo bathi azokuvikela. No! Wena unomoya kaJehova uhalelwa uSathane. Moya ufuna ukukulahlekisa siyawususa phambi kwakho naphezulu kwakho. You are coming back to God in the name of Let's go. Jeremiah 13 now, verses number 23. Exposes what we call the entrenchment of sin. Abanye abantu bafuna ukusichinja ibala, bafuna ukusichinja izambatho kuphela, kodwa bangakaguquli umuntu wangaphakathi. Iguquli Jesus ufake irogo elifika le emaqakaleni akusho ukuthi usindisiwe. Walifake irogo elifika emaqakaleni ungakamukela umuntu abathi uJesus. I'm telling you awukasindiswa. Hlala nathi esontweni ungakamemukela. You are not born again. Thina ngeke bese siyahleka sithi happy birthday Beyonce ngoba ngeke ungene ngerogo esontweni. Ngeke ungene ngerogo ezulwini ungenwa ngoJesu. Alifake irogo elifika enzansi ulifake iduku lakho lize libe lihle kodwa bawungenayo uJesu. Ungabajoyina abomama bangalesine kodwa bawungakememukelanga. Athi uMaster Paul encwadini ya-Acts lithi kusindiswa kuyovela ngegama likaJesu kuphela.
Lika Jesu go. That's God. You're trying to change your skin. This is 10 years later, because now speaking my injections we want to look sexy and we want to look good, and siyasibona isikhumba somuntu thina siduzane nokusha. Yeah, isikhumba sesiduzane nokusha ube lokubhizi ngama injection, ubhizi ngemijovo, ubhizi uyazigalapha wakhathazeki. Noma mhlophe kangana inhliziyo mayimnyama ayikho into ezovuleka. Just mangakwazi ayikho into ezovuleka. Uyothola abantu abafuna ukulala ne-yellow bone nje ele-homemade, awubona yellow rosa leyo yakhiwa nge-ponds, yakhiwa nge-caramel lotion, yakhiwa nge-perolite, kodwa into ezolahleka umoya wakho. Sizani wazi zonke amadoda kodwa ulahlekelwe umphefumulo wakho. Welala na amnikeze 5,000 kodwa umphefumulo uyasho ukuthi there are better things than this. Uhlala naye Nkosi yami, uhlala naye khona uze bemnandi kodwa umoya uyasho ukuthi awudineki kule ndawo. Obaba bangachange i-dress code kodwa ungashintshi inhliziyo yami. Ngeke ulungise intando yami baba. Ela ngeke ayilungise ungakabuyeli. Kumele ubuyelene naye bese kwenzekane kulungiswa intando in the name of Jesus. Can the Ethiopian change his skin? No. Can the leopard change its spots? No. But many of you are trying to attract good while you are evil. Nifuna okuhle but ngihlele isandla kusho nami Jeremiah akusho mina ngiyafunda izwi ngihlala khona baba. Mina nginaso isifutho esendlini sokulanda abazalwane, ngihlale phansi ngilanda amatshe asemfuleni bese ngiyanemeza no bangabuzile usile bawungezanga ugeze angiyithwalelanga lento into ngayithwala iyodwa isiphambano uthi uJesu ngifunayo akathabatha isiphambano bese uyangilandela angazi ngikhuluma lobani akameli yothwasa akameli yothwana into uthwane isiphambano bese ulandela uJesu in the name of thank you Father. In the book of Jeremiah 17 verse number 5 to 6 Bible uqala kusho umuntu obeka ithemba lakhe kumuntu. In these last days sibabona kanjalo abantu abalahlekelwe uJehova, abantu abathunyelwe uJehova ukuthi babasize bona sibabenza uNkulunkulu, bona sibabeka phezulu futhi umuntu azambeke phezulu kunoJehova. Azathi uNJ Sithole ngenye imini wathi inkinga yenu nina niyasonta uncones, nina nithanda isonto hayi ukuthi nithanda uNkulunkulu. Thina ke sisaziwa njengabantu abakhonzayo hayi abasontayo. Umuntu ophakanyiswayo ilo muntu abathi uJesus, umuntu angabavusa abantu abafile kodwa abasebenzela uSathane. Isho njalo kuRevelations lithi bayezo Elijah abayovusa abantu bayobiza nomlilo ezulwini, lithi abaningi bawolahleka. Matthew 24 lithi nabagotshiwe bawolahleka. Ngicela ungalahleki baba, tholakala kuJesu, tholakala kubani uJesu. Abantu bathembela kubantu manje, bathembela kubantu. Prophet angabayenga nje athi I've been fasting for 4 years. Bamethemba kabazalwane bamlandela bazi bambambe yonke indawo. But ungafasta kana ukho kuJesu. Ungafasta nama-Muslim ayafasta, nabakaBuddha bayafasta, ney'nyanga ziyafasta. So ifasting ayisho ukuthi uhleli kuJesu. Ungafasta ngakwazi uJehova, ungazila ngakwazi kuJehova, ungazila ukhelelene noJehova. Yakuzile uze uzakhe ube ngaka baba. Bakanti ubuya nepower kanti ubuya nepowder. Ya ipower itholakala kuJesu. Ukudla ungakubamba noma ungakubambi kodwa makangekho lo muntu abathi uJesus. Lithi abakhanda idolobha angekho, balikadela into engekho. Ayina nifundisi la lithi makangekho bayadlala ngabe kuthiwa bahlele egeyidini noma edolobheni. Our houses babakabethelwa thina babesivikela uJesu, thina sivikela ubani? We're protected by Jesus. We're protected by Jesus. A man who trusts another man uyafana no John Bible ufana nesihlahla esitshalwe ehlane. It's like a shrub in a desert, unable to pursue, actually perceive when good comes. So kuhla kakuboni ngoba uthembele kumuntu. Inkinga yomuntu ukuthi angasho ukuthi lento le ezayo akuyona yakho, eyakhe kodwa ingeyakho. Ngoba umuntu unomona. Ya umuntu unenjongo zakhe, umuntu unenqumo zakhe, umuntu unento zakhe, umuntu unezifiso zakhe.
umuntu kunento ayifunayo. So bangabe nje sekafuna ikari ngathi ukuthi le kari yakho seyaNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu akashongo. Athi le ndlu lekuseyona yakho seyaNkulunkulu. Kanti uNkulunkulu akashongo. But ngathi ngobona ithemba lakho libeke kumuntu. Bese uthi if you give away your house to a man you thought was from God, uNkulunkulu yokunikeza amanye ama-houses kanonamandla. Uyohlala emkhukhwini ukhala inyembezi uzondwe abantu abakho. Thina baba siyokutshela ukuthi ungayidivorce indoda yakho ngoba umfundisi uthi divorce nje ngoba ufuna ama-tithes. Ungayeka emsebenzini nabantwana abangabo-3 years baba ngoba umfundisi uthi yeka ngoba ufuna ama-tithes. Akanandaba ukuthi abantu abakho after 4 years bayobe baya. Umntwana ona-3 years mawuyekela umsebenzi uyobe sekafundiswa ubani after 14 years. But abanye bawuprofetha bathi yeka la usebenza khona. Usebenza ulukhulu ukuwuthola baba. Nangabe khona la ubambe khona ungayeki ngoba lokho okutholayo abanye abakuthola bakuthandazela baba. Bathi khona ofika kuprofetha athi yeka emsebenzini kodwa umsebenzi uvula uJehova. Indaba ubuka ipackage. But nangoba wena uthembele kuye awukathembeli kuJehova uyolahlekelwa izinto ezinkulu. Nokuhle angeke usakubona. Nokuhle angeke usakubona. And most of the things uthola ukuthi siba zinhle, more especially vintage stuff, uthola ukuthi uzithola kuma auction. Yeah. Into as a vintage stuff. Into I know what yakho ethengamandiyela yakala nje ukuhlephuka uyilayisha emotweni. I'm talking about real wood. Yeah, go far kind of wood. I know umphetho wakho mawugibela kuwo uyakhala ukuthi ulale ngetiming. Ngikhuluma ngento eziphilayo, ngento eziright. Uthola ukuthi usithola lapha ku auction. Bawuthola khona sazohlala kuma 15 years. Yeah. 15 years. Wakho ufuna ukudenda ukupolisha kancane. Ezinye izinto ezinhle angeke zivele zikhazimula. But uwe ozozipolisha zize zibe right. Okunye kuyolunga esandleni sakho, okunye kuyolungiswa uwe. But mangabe wena ublindwe ukuthemba umuntu kakhulu uyokutshela athi lokho akubona kwakho kanti khona ongakulungisa kube right kugcine kube kwakho. Encwadini kaHezekiel chapter number 16 uthi ngambona uIsrayeli ahleli phansi njengengane iqeda ukuzalwa uthi bengagwela igaza ne-umbilical cord yayingakajutshwa. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamsondelela wajuba i-umbilical cord wamgeza wabuye wamgokisa wazomfaka negolide. Okunye obuhle kwamele ugeze baba. Azana lana sizele abazalwane babanye abafundisa sizele laba balahlekile. Abangizwa labantu azanga lana size ukuthi sizele abantu abaphuma kwamanye amasonto. Ngifuna wena esewaziwe thaveni, wena sebakwazi kahle enyangena yala respirator kwamele ubuye kuJesu. Somebody shout, I belong to Jesus. Belong to Jesus. Angisho ukuthi beka ithamba lakho kimi. Nami ngumuntu nginamaphutha. Yeah, nami ngumuntu now awami amaphutha. Yeah, I know myself. Yeah, bonke abantu abonayo I'm a chief sinner. Kodwa ngahlewa. Ngisho nesibi. Sa enkosini. Okumkhazayo kunendoda ethulana umthwalo ogama layo kunguJesu. uNkulunkulu ongekabukelele uyokuthula umthwalo. Ngiyamemezela namhlanje umthwalo wesono siyawethula namhlanje. Umthwalo wesono siyawethula namhlanje in the name of Do you know that blessings can be available or present but invisible to you because you are a sinner? Into ibe yakho kodwa utholakala ukuthi awukhona ukuyibamba ngoba umoni. Amehlo akho avalwe uNkulunkulu walomhlaba. Sizele kuzovula lamehlo uzobona into zakho. Abakizana abantu. Some of you are paying for what belongs to you. You are paying for what is rightfully yours. The devil is a liar. The devil is a liar in the name of Jeremiah 13 verse number 23 ngixolele ngani zakwethu anginawo amasesh.
Nginezwi. Jeremiah 13 verse number 23. So now lana angeke nginikeze intambo, ngizokunikeza izwi ngoba ngakhuliswa ngalo. Ya limbelo naphakathi kwakho izwi kumele lihlabe inhliziyo yakho, hayi isiprofeto. Izwi kumele lihlabe inhliziyo yakho. Sawubona abafundisa bangena namasoda emasontweni, bangena nemikhondo ma-dragon balls. Uyabona ukuyaliwa umkhonto kaShaba, umkhonto kaShaka, umgubho kaShaka, bangena nemikhondo, bangena namasoda. Ngayi isoda, isoda izwi. Lithi izwi likhalipha enhlangothi zonke. Hebrews 4 verse number 12. Nawo baba umkhonto enguphethe. Lingamadoda asiqinisayo. Lingamadoda asiqinisayo. I'm telling you, ungalanda yonke isoda ekhona, ulande yonke idege ekhona, ulande yonke into ekhona eshapunishwa abantu. But I'm telling you, if the word is not in your heart, I'm telling you, uyokwazi isithombe somuntu angafi. Instead, ihlaba liphatha wena. Ngoba abanye abantu bavukele uJehova. Ende zokwazi abantu angeze kusebenzele. Uyobangwa ne-okap baba ubafase bangafi kuvaleleke wena. Ngoba abanye abantu bavukele uJehova. Kunini bekulwenze wena ungaloyeke. Bakuthakatha ungathakatheka. Bathela izinto bafaka umeko kodwa uvikelekile. Jesus is protecting you. Somebody shout, I'm protected. Don't try to change your skin to be accepted. Change your heart and change your character. Change the way you communicate with people. Change the way you talk to people. Change the way you mingle with people. Change the way ukhuluma ngayo nabantu. Abantu abakuzonda inkinga ukhuluma kabi. Ukhulumana kabi, wenza kabi. Uyathanda ukumosa izinto zabantu. Into uyithola inhle bese uyayimosha wena. Uyamosha unomona. Into mayingabe wena ungeke ubenefit uyikhuluma kabi. Ya, ngoba ngeke ubenefit kodwa mangabe kuyinto ezobenefita wena. Into engikhaza uyazi uthina uyikhulumela kahle kodwa la unobenefit ekhona ukhuluma kabi. Abantu bayakuthanda shintsha indlela yokwenza, shintsha indlela yokukhuluma. Futhi abasibaningi abakuzonda. To tell you the truth, I can enter into the deepest level. Abanye abaqabanga nokuqabanga. Bakhumbula mawuvela. Can I go deeper now? Even your ex ayikhumbula ngoba ifuna abangqono kunawo. Even your ex ayikhumbula ngoba ifuna abangqono kunjani kunaba akwazi wena unenkano nolanga awuzwa wena mawufuna ama wings unenkano uziwaposte uthi ngisabawela ama wings ku status bakwazi uhlupha kanganana bawakanikeza imali uthi amadoda njengaphana imali vela ahlupha uzubhala ku status ucreate ama video na TikTok uyahlupha wena. Even your ex akakhumbula. Can I go deeper? Nomzali wakho akakhumbula lokukhumbula ngokusahlala ekhaya bongagebi bongageze bongacleana uhlupho nasekhaya bathi kuya ngo6 ubuye ngo10 bathi gqoka kahle ugqoke kambi bathi uphuze bathi ungayibhemi lento le wabhema wazi wabhema neglue wena. So lo mzali abathi uyakhuza lo mzali wakho wabonga ukuthi wahamba ngoba uyahlupha abekho ngapha wabaphatha ngibe ngapha wena uhlupho wena uyahlupha. Can I go deeper? Nakunesonto bosonta kula bakukhumbula ngoba wena wawuhlupha wena wawuyinkinga wena wawufuna kuzwakale wena wawuphazamisa ngisho kushunyayelwa wena wawuvala abanye abantu nakufunakala ukuthi abantu baphakanyiswe bekuvela wena uthi ngeke nimphakamisa usibane phakamisana usibana kodwa wena awuna idea nalo omsuggestayo nale kulesonto wasuka kula bakukhumbula. Bayabonga ukuthi sewahamba wahlala ekhaya ngoba manga ulele ngomlomo wakho ngoba kwengane yakhe akakuzwa nokuzwa uvela uthi nawuthi yamthuka ufuna imali akusendele semthana ngoba uyakwazi ukuthi uhlupho wena akukhumbuli nokukukhumbula kodwa ukhona ukukhumbula. Kuno chess ukukhumbula. Bangani bangangena evarsity bakho bangaqashwa makla bakho bangangena emayini bakho phela bakwazi ukuthi uyobukela imali yamaphambasi angithi aweneli wena. Umfana ufuna ukumbamba ngomntwana nakuleli suku zokugcina ufuna ukumzalela nama umthandile bolo mfana uzomzalela nokumzalela amawele abanye ufuna ukubamba amadoda ngabantwana umthandile bolo mfana uzomhlinele kakhe umfana ngolisa uzomhlinele kakhe uklina uzophamisa nombhede bese uthola i death certificate bese uyakhala ukhuluma
mngani ufuna ini wena ngoba abanye benu nizenza amaguduza la nizenza detective nahlulwa isira la uyifoni yomuntu lisesha uzothole nento ayifihlile ipassword uyizama izivume but inhliziyo yakho sola uyivumela ukuthi banjwe uJesu in the name of Jesus. Awuyibuza ukuthi ubani ongakathandani naye uyobakhumulela kuze kube yini nathi isimanje yokhumulela omunye ulu ukuthi emjolweni omusha ngomzimba wazi uyilokishi lonke. The devil is a liar. Kukuka mzalwane, kukuka mzalwana ngeke ulunge. Nasipho uyakwazi ungunu, naThemba uyakwazi ungunu. Bonke abantu baselokishini naserespector bakwazi ungunu. Abe bakade balungisa umgwaqo sebakwathanda bisafala. I must change. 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 Maybe you want to go and go try to figure out what's wrong with Margarita away. Avesi tequila away. Yonke devela in savannah ensha kuvela away. Ithavene vulwayo kuvela wena kusespotini kuvela wena kunamasokana kuvela wena kunamathwasa kuvela wena yonke indawo yavela ibuyela kuJesu yavela ibuyela. Oh, the help us in this place. Jeremiah 9 verse number 6 uthola ukuthi nendawo ohlala kuyo igcwele amanga. Angani bakho niyavumelana ngenonsense. Qoka wona mngani sinome kanjani amadoda akasikhuze ngani wona. We are not dressing like this for men. Yini nangathi uye town umuntu angakuvuseli uyazibuza uma ufika endlini kwenzakaleni. Akakho nocela inamba akakho nothi hi sis so uyakhala uba I'm sorry. Let's show whatever you do you are doing for the other gender. Yamtell noma ngathi I don't hlala phela nesihludu sakho. Hlala phela nenwele zakho ezine growth noma uye town neimpondo zakho ezo4 fasigoda phela uye town. No, you have to look good. But uthola ukuthi unabangani abafaila nabakhohlakele babelo bakutshela ukuthi sigqokela amadoda la siwathatha. Because the environment that you are in is an environment filled with deception and it clouds what we call sound judgment and discernment. Ungahlala nabantu abakhohlakele hlisa lo muntu wena hlisa lo muntu azokunikeza imali angakulahlekela kuphi imali kangaka. Hlisa lo muntu kukhona ugogo engimaziyo onepower uzobanjwa wena uzobandwa wena bazothi bangakubamba bakuhloma induku ngemva kwalo bese uthi justice for mangmanga bese ngiyafika mina ngithi wamdlisa fanele bamshaye wamdlisa bekho abantu bamlana. Deception. Ungahlala endaweni yabantu abangakuphusi, ungahlala emkhambathini wabantu abangakuphusi, ungahlali nabantu abangakubonisi bahlezi bakushayela izandla bayakuzonda abantu abangakudisciplina bayakuzonda abantu abangakubonisa abantu abaphilayo abantu abazokubonisa abantu abaphilayo abantu abazokukhuza. But uJeremiah la uthi because nilahle uNkulunkulu senihlala in a space of deception, in a space of isho lo mfundisi okhonza usonta kuye uma phambi kwakho ashise lempepha athi abaphansi asibalala sikhonza namadlozi wethu thina awuvela ubone nalesuthu bamphile lo ube ne500 nje wamaraba start wathenga ne-sharp pointer wema phambi kwabantu manje uqamba amanga ngegama lika Jesu. Mina nkantsokho anginandaba nomuntu othwele anginandaba futhi nomuntu othwasile kodwa awuyekele ukuthi uthunywe uJesu kanothunywa idlozi. Awuyekele ukuthi ubambene noJesu kanti wabanjiswa amadlozi. Awubambene noJesu ubambane nobani. Power comes from Jesus. Amandla wethu atholakala kubani? Akuba ukuthi angizelana wena nje mawuqaba ukuthi ulale nomfundisi wakho uyoba nepower namango uyophuma nama STDs. Izifo zecancer. Wena uyazibona manje wenzani? Mawusukuma ngathi kusuka ukunuka nje file. Ngoba uhambulana nabo bonke abantu abaprofethayo kanti uzoprofetha ngoba bakulele. Iprophesy ihambe ngama genitals. Iprophesy hamba ngemental that comes from above. Kulale nabantu bese uyaprofeta.
bakuyenga bakuthi hayi bamba lo muntu mabamba lo uyambona uyakubhalela thatha lo muntu yekela ukuhamba uthatha bonke abantu uthathekile awuqala ukuthandaza into zakho ziyovela ezulwini in the name of your atmosphere is filled with deception to such a level that the way your dwelling place is in what we call the midst of deceit, and through deceit you refuse to know God. Baka abantu bakamba manga wazi wawakholwa manga wabo. Ya bakutshela nje ukuthi akamba manga wazi wawakholwa la manga bathi hamba uye eThekwini yogeza isikhwakhwalala bese ubuya namanzi ale eThekwini yokhela kakho impilo yakho yoba right. Uthi uyayibuza kunabantu abahlabela izinkukhu lapha, kunabantu abaphalazayo lapha, uyele kuyogeza nawo amabhadi kodwa ubuya namanzi khona labo ogeza khona abekho ngapha angibe ngapha bakwata ngapha wathi amanzi olani basa lapha kuyogeza khona abantu abanye bayathwasa abanye bangena neziphika namakhandlela nawe uthe uyogeza isikhwakhwalala kodwa mawuqeda uphatha amanzi akhona nenhlabathi yakhona uyanayo kakho kanini boyoyigeza mangabe uphinde uhamba nayo wabe wangena ebhavini wena wageza mawuqeda waphinde wakha amanzi wabuyela nawe endlini okhe uyabona ukuthi ulahlekile kodwa baba uvula amehlo namhlanje amehlo akho ayavuleka in the name of let's go. Lento waza ayisebenzi ngoba khona isebenzisana nje la lento waza lokugeza ngamanzi aphinki ukuthi ama customer yeza unuka kambi nje kuphela awubi right kanti ama customer angekeze kuwe hlukane neloza uhlanganisa uJesu bese into zakho zipheka kahle amagwinya wakho abe mnanda iice yakho ibe mnanda siyobela ukusibuya bachisa kama zambana abe right ikota yakho ibe presented kahle ungazidayisela izinto ezifail bese kaba ukuthi siyobela ukusigijimisa kanti usithengisela izinto ezibhedayo uyathandaza unamanga siyobuyela kuwe because of one thing into yakho i-right awakho amafutha esiyakunikeza wona ungena inhlanhla yemali abantu balethwa i-customer service yabheda uzobheda yabheda ubonile ukuthi ubribile uthi ufuna ungena emayini wangena unini uchiwa Jesus Christ of Nazareth uJehova akakusize kalibitso la murena Yesu uJehova akakusize in the name of Jeremiah 8 verse number 5 to 7 reveals that people who refuse to go to God and come back to God even when they are corrected osonkanisa endlela kushunyalwa ngayo kule insuku zokugcina mina ngiyamangaliswa kwasindiswa sindwa izona kodwa kuyashunyayela is this a generation engasamfuni uNkulunkulu. They only come to church when there is a problem. Namhlanje siyojoinisa isonto uyohlala noJesu uyohlala naye ngoba ukuhlala kuye kumnandi ukuhlala kuye kunjani azathi omnye ngekhonza sengimdala uzofa wena mina ngiyoyenza esontweni senginabe 40 le vapor oyibhemayo nale vapor oyibhemayo ukanti uyayaku 40 wena so ukhwehlela kanje ukanti ufika ku40 wena ubhema ivape neshu nethufa uyahamba ukhipha intuthu ungathi sitimela samalahle ucaba ukuthi wena uyofika ku40 sindiswa manje ngoba le vape iyayibulala lento ekuthiwa ama lungs. Your alveolus are bursting one by one as we speak right now. Your bronchioles have been terminated, not really terminated, contaminated. We are in man. Your larynx are not working well. Your larynx, lento la, uyabona lento la, phezulu la evalela umoya. Njalo mawudla wena manje soyakhwehlela. Lesibona uyakhwehlela, ilezinto ezifakayo noyibhemayo, ukanti ku40 uzofika wena. Wena uthi udla ipapa kubanda kunje ujuluke, ungazi ukuthi usemayini uyifitha, ushintsha ivili nakhona le 777. Ukanti ku40 uyaya, the devil is a liar. Sindiswa manje. Ngoba likusasa eliqhakazile livela kuJesu. Ikusasa eliqhakazile livela kubani? God will help you. God will. Lamentations 4 verse number 8. Lokho ngizokhuluma ngakho manje kuzolimaza omunye engimbona lapha phakathi esontweni. Mawumbona swaqa ungalimali, sho ukuthi le nshumayelo iya kuwe. Le nshumayelo uyagudleka. Lamentations 4 verse number 8 to 9. Verse number 8 to somebody read for us please. Angifuni ukuthi bathi kwasho mina, ngifuna kusho izwi. Lamentations
4 verse number 8 to 9. 2 to 9. Their appearance is blacker than coal. They go unrecognized even on the streets. Unzima. Hey, unzima. Their skin clings to their bones. Yay, nothing Jesus. It has become as dry as wood. Yo. Those slain by sword are better than them because they will die with hunger. Funda umuntu olanga phakathi olahlekelwe noJesu kwenzakalani kuye? Ubuso babo bunjani sebumnyama kunelaphi. Ubuso babo sebunjani? Abaziwa esitaladini. Uyazi ukuthi wena bawumhlophe wena. Safunda nawe thina. Ushiswa yini? Siyakwazi safunda nawe. Lithi ubuso babo bunjani? Angifuni mina umuntu ongafundi ngikhuluma naye. Ubuso nababo bunjani? Umnyama kunelaphi. Hayibo ngenza ukuthi mina ukhona umuntu esimaziyo wazalwa anjani? Amnyama eklisilosium kodwa wena wazalwa umhlophe udliwa yini? Wena yelo phone usakhula wena usafunda udliwa yini ngabafana bamqeda umuntu. Abafana bayamqeda. Safunda wena ulayisha ama Range Rover manje ubhizi local is Lakers uyadlala. Bese kubona ulayishwa abantu la aningibone asikubona usumnyama. Sasikufuna before ubebhizi ngale ya supervisor yasemayini. Right now asakufuna ngoba siyabona ukuthi ubuso bakho bebungenjewe. Ungambheki. Bidala ubuso babo bunjani? Sebumnyama. Listen, once you leave Jesus, nobuso biyasho. Nobuso bunjani? Ubamnyama. Ujambumbi uhlwa yini? Ashayini Fabian yakho kodwa uhlwa yini? Jabona yakho. Uhlwa yini? Once you leave Jesus, nobuso bakho buyasho. Hleze usha. Hleze wenza njani? Shiso umona. Shiso ukuthanda izinto. Umona ukhuluma phela. Umona uvete. Yeah, kodwa nje uyamhla umuntu. Awukho nomjovo womona. Alikho nepilisi lomona. Nomngaze ubhashi eAsha kwanda waye umona uyafela. Umona uvela phansi kweAsha kwanda. Phusha la ngaphansi kweHerbalife umona. Uyasha into nomona. Ngoba siyabazi phela ugogo lana ophazamisa impumelelo yabantu ngeke ngesijampisi. Siyamazi ugogo ophazamisa impumelelo yabantu. Siyamazi uphilela vele ukufa. Ungazuthi uyaqashwa nje uyakubuza hawu umzukulu uqashwe ko. So vele uyazi ukuthi uprofeti angifise ngoba vele uzongiloya. Engicela noma seyi-10 ngifana ngiyothenga isigwiza unamanga ufuna ukukula may God save you. Bonke abakuthakathayo bayawa namhlanje. Bonke abamelana nawe bayawa namhlanje. Abavala impumelelo yakho bayawa namhlanje. In the name of ubuso babo bamnyama qhubeka yini enyenzakalayo mawulahla uJesu. Abaziwa yalaza ihlobo lemtswiphi le efika la ne crop top nesibhono esibheke enzansi. Yalaza ihlobo lesibhono esinengisila. Yalaza ihlobo lelifuna ukubonwa ngenkani. Simi hamba libembesa kanje ngathi dragonfly. Ngibone awusabonakala. Social media awusabonakala. Wena uwashisa uwavutha kodwa manje awusabonakala ngoba ichaphisa ingaphelelwa ushukela bayayilahla awusabonakala bathi abasabonwa nasestradini. Lehlobo seliza masontweni ke selisenza abantu abakholwa kakhulu wenhliziyo ya
izitha zakho. Zitha ngibuya ekukhandlekeni komhlaba. Usathane bekangibambile, kodwa bengicela ungikhulekise for umshado. Uyoshada newundlu, uyoshada newundlu, uyoshada nani newundlu. Wadla ubusha bakho bese ukanti obuye esontweni uyothola umshado. Anginawo umshado mno wabantu abaqeda impilo yabo ngaphandle, sebeza ngapha baskrepa kasho wena nganifala. Mushadisa uyapha emshadweni nenhliziyo ephuka u13. Mushadiselani inhliziyo wena shada newundlu. Bamba uJesu be-intercessor esontweni, thandaza uzulale phansi. Shada uyovela kuJehova. Okay, now let's start number 7, number 3. Let's start number 7, number 1. Bamnyama inkingi, basizwa ifilter. Yekani ukushela labantu lapha boma TikTok nani. Umuntu ngibona mhlophe lapha athi umlungu mase kafika la uthi ubuka isithombe, ubuka yena, ubuka isithombe, ubuka yena. Umalume kabani lo, umuntu isithombe, ubaba kabani lo. Athi baby daddy yomuntu, athi hayi imani ngifake happy kahle uzongibona. Uyangibona, ya ngoba lapha usizwe ifilter naye abathi handsome. Bafaka filter bathi handsome, bazi babe bahle. Uzibeka ukabanga nawe ukuthi ha uyababa lo muntu kanti we. Iacha yomuntu thambalisayo sambalisayo fala. Number 2 lithi ababonwa nasestradini. Umuntu bezonikhumbuza, abaloku anikhumbuza ukuthi anisangibona, yeah asakubona. Anisangibona, anisangazi. Umuntu ahambe esontweni right, so uyabheda manje abuye mfundisi anisangibona, angisakubona. Ubani kodwa ngiyakufanisa. Ubani ngoba lo ahamba la beka right. Lo vela manje ngiyamfanisa. Abanye bengisatha ngidlala ngane na awuzibona. Size 34 uyaphi 28. Uhlwaye ubhizi ngiyasilima unamanga. Ani into ekudlala. Kanti kubeka lithi iBhayibheli let's strike number 7, number 3. Isikhumba sabo sinamathele emathanjeni abo. Yabona ukuthi bese abantu bathi yimina. Akusimlo shoyo uJeremiah. Uthi ngisho nesithumba senzeni? Sinamathele emathanjeni. Uyakhumbula ukuthi wena uzobatshela thick women. Uzothi I'm thick and I love it here. What a manje. Slender by nature unamanga. Also slender by nature, you are slender by conduct, slender by circumstances, slender by situationship. Kubeka uJesu uyayilungisa impilo yakho. Kubeka bawukwatela abantu bawulahla uJesu number 3 indezayo. Uthola umuntu na 23 kodwa ubuzwa bushwabe. Ethuka minister ngabona sobafaka nabo abathi basalo tape bazama ukuzidonsa bafaka laba abe namehlo ngazi ukuthi ama dragon bazothi ilento bayithe ngithe sibafaka nama wedges laba donsa la bavala le salo tape bavala lapha ngaphansi ngapha iglue efrontal ube lokayishayita ngapha isalo tape idonsile la wena uyamshela nomuntu usebhlungwini ngeke akuzwe vele umuntu ufika ubuhlungu lapha ngaphansi ngoba isikhumba vele sesishwabene ngoba kana nje u-glow is no chase. Yaba stop ivaselina sithi kancane ibhayo wathi lapha ingoda lento lena ibaby oil sithi sigobe sibe right wena ulanda ama cream abogane ya isikhumba shwabane indaba awunaye uJesu athi isikhumba sabo senze njani. Yazi ukuthi siyashiselwa manje khona ugodwana inkinga. Noma nele ngine noma nele problem ebhedeni manje
bangafaka ingubo athi uyashisela makayimbula kuyabantu bakayivala uyashisa udliwa yini kangaka uyafana kuyashisa shisa kakhulu akasakhona ukulala bakalala ngakalefta ingazi uthi ufuna ukushaya istroke ulala ubheka phezulu umkhokhodla ubuhlungu bakalala bheke phansi isifuba siyamemeza nakade ubheke phezulu ngapha eqelela ikhanda lithi nke ushiswa izono amele sindi athi sikhumba sishwabela njengoba uqhubeka khona kokugcina babengcono ababebulawa ngenkemba kunababebulawa ngendlala lela parallel kubela kusiza la elamlele impilo yakho wafaka imask wena uzivikela ku-COVID kanti uyodliwa isono wenza i-social distancing ugeza izandla kawu-55 ungene esifuthweni futha nawogoma ukanti uzoba ngibekele ungabheki phansi ngiyakwazi ngofutha nawogoma hlafuna igaliki everyday awufuna ukufa ile lempilo yokuyivikela le manje seyidliwa isono le seyidliwa isono kanje ile lempilo ize ibhayibheli khona nowafa ngenkemba bese bangona bahamba nge-COVID kunawe wasala udliwa isono right now wazi ukuthi ugulunani uyakulo prophet lo uthi unamantimbane uyakulo uthi unamalumbo uyakulo uthi unedlozi uyakulo ukutshela bonke yekubo akakho straight ngoba inkinga akusila ama symptoms ilo source it is sin the source of the problem yemele sidile nga wena usuku ufuna ukudile ngama symptoms ufuna sidile nani isource isono sadila naso zoba right bongahlukana nesono zoba right bongahlukana namadoda abantu uzoba right azathi omnye indoda umuntu ngekhaza ngoba iyabheja baba iyakhipha la iyakhafula iyamemeza ngakugula yasibona isisu sakho ukuthi sikhuluphala la ngenzansi kakhulu ube usifaka ejimini ube usithakhina everyday khuluphala lesisu la lokulala namadoda abantu uyabona ukuthi sona lesisu lesesivela ngapha mawuthi uhleli siyaqitheka size ngapha lesisu mawuhleli phansi siyaqitheka size ngapha mawuthi uza ngapha siyaqitheka madoda abantu madoda ani cholesterol levels are going up ngoba stress isiyinkinga stress isini inkinga umzimba wakho awusabambi umuntu unabo 25 umzimba isiyaluyala ngathi jeli ashayitho moya esontweni size sikabantu kume 3 abantu kanye-1 thomoya ama level umzimba yale uyanasiyale umzimba yale uyale yini isono yini isono siyahluka Abu sindiswe namhlanje ubamba ngamathayithi umzimba ungabe right ulanda ngalento lena yamabhande ufase mawubuyela endlini uyaqitheka ungabe right inkinga iwana mele ubuyele kuJesu mele ubuyele kubani abhanda ngeke kusize baba yongela endlini ungabe right indaba ulala namadoda abantu uthanda izinto zabantu unomona ubulawa idemon lenkanuko awendlulwa uma ungangendlula iJesu ishakeke thanda shukela oshayela iMaster uyamfuna oshayela iToyota uyamfuna ongasebenzi uyamfuna omfishane uyamfuna tall dark and handsome uyamfuna yeah stand on fire aweneli nakube right ungeneli habinwele manje una 26 nele zakho ze soft and free manje awusekho right awukami inwele ziyahamba mawusibheke esipini inwele zakho ziyi-see-through manje obubuswa isono angiyisono esibili ngeza enkosi wenzani ukuphumula siyokuthola kuJesu esifutshana saloba mfanyana kwakho nje angawuthola ukuthuba thuna ngoba uneyikolodo kwananana amele phansi kwesifuba ungathi isifuba sejuba siney'imbambo vukana ngalayini lana ngoba vele nenza isono you will never be alright ujaha izinto amele ukuthi unganyakazisa uthando isikhathi singakafiki ngabe igala liyaphuka uwa-aplya na
Mfundisi ngithandaze ngibambe igala liyaphuka 21 years of age. Mfundisi ngibambe igala liyaphuka ngizama lokho umjolweni bangibona sijole bayathatha siwa 21 funa nomgolweni emjolweni bantu bafunda. People are busy bayafunda wena busy ngamadoda. Kumlela abafana left right and center ulala ezifubeni bakabula intamo ebabayo. And fire! Change my story, Jesus. Somebody shout, I must repent. I must repent. Yazi abanye babezwa ukuthi kuthiwa prophet but saze sa prophet unamanga. Prophet sakho nasi manje. Kwamele usindiswe kuqala. Umukelana into enzeka Jehova akasindiswa. In the name of That's good. Jeremiah 16 verse number 4 speaks of death of honor. Akakho umuntu okuhloniphayo. Akakho umuntu owenza njani? Akakho umuntu okuhloniphayo. Nasekhaya. Uzoqoshwa namadada asekhaya. Inkukhu uvela nje egedini. Ugijime nawe. Obela ngale ukazi uzwa. Bantwana bakuzwa ekhaya. Ngikhumbule ngimdala mina bathi umdala uyisaka na. Abantu abakuzwa ulahlekelwa iona, ulahlekelwa yini? Honor. Absence of money. Actually Jeremiah 16 verse number 4. Jeremiah 16 verse number 4. Ulahlekelwa na isidima sakho. Ulahlekelwa na isidima sa dignity. Awubina dignity, awubina sizotha, awubina inhlonipho. Yabo labantu abangazithi balahlekelwa ingqondo, uyoba njalo nawe. Uzabahleka kwamanje kodwa uyoba njalo. Jeremiah 15 verse number 1 azathi uNkulunkulu because they are rejecting me. Uthi nomthandazo kaMoses noma ungawuhlanganisa nomthandazo kaSamuel angeke wenze inhliziyo yami ibuyele kubo. Abantu aba reject uNkulunkulu noma ungahlanganisa umthandazo kaProphet lithi inhliziyo yami angeke ibuyele kubo. Uyabona ufuna sibuyele emva. Ngoba uthandazo labaProphet awuphili. Nanti ngoba impilo yakhe ilapha ku salvation yakho. Sindiswa kwakho kulapha. Kuningi babethela kakho. Inyanga izihlekise ngawe ithi beka isikobho senkomo lapha ngasegedini olkulendla kagogo utshela bonke abantu ukuthi ube iziwula. Wahlaba inkomo wabashoka ukuthi uyoqina umuzi. Wathi uyogeza umuzi nenkomo ube yisiwula ubeka isikobho sembuzi egedini ukuze bonke abantu babone ukuthi hawu Nkosi yami ngibe isithuphetho ngahlabela abantu abaphansi abangangisizi nga next. Shiya inyama emsamo uthi uyodliwa abantu abaphansi kodwa cleaner wena uyilahla. Thatha inyama uyoyibeka emathuneni uthi uyodliwa abantu abaphansi idliwe izinja. Sikhuluphele izinja esihlala ngasemathuneni. Sho ukuthi inyama idliwe abantu abaphansi idliwe izinja. Shiya utshwala ihenesi le emathunena uthi hayi abaphansi bayaphuza kufliphara laba phansi yephara. Bathela utshwala bahambe nabo ngoba bayakubona ukuthi awusile la. Khanda ukho right. Khanda ukho death of dignity, death of dignity. And umthandazo waProphet ngekusiza. Ngewenze njani? Ukusiza. And we are cast out of the sight of God. We are cast out of the sight of God. And God scatters you. Ubele ugijima nje. Omunye la respect manje usuka eKliposh naseKlipot bangasiwa khona bangasuka ngase-Arjini. Arjini nakhona akahlala ngesikhathi ujike ngase-Abur naseKendal uhleli nakuphi kuphi uhlanga hamba manje nomadic spirit ngoba uJehova belo kamlahla nje. Belo kamlahla azabuyele ekhaya, azabuyele kuphi? Bawushintsha-shintshana ngawo abafana namantombazana until you are saved, until you are hlala endaweni eyodwa. Hlala endaweni enjani? Eyodwa. Lelanjare oyode lapha kashayina ngeke kusize. Lelanjare oyode lapha kashayina uyolala nomfana ongakashadi naye angeke kusize. Cabanga bakulahle nelanjare. Blue noma ebomvu. Tada awuqeda ukuthanda baphinde bakushiyele lanjare angeke kusize. Save imali yakho yokuthengana namalanjare ubhizi ukhazana nesoka nesincinza sakho uhambe uyofuna ama certificates aphilayo noma sekhompyutha uyekele namalanjare. Bakuthengela uTeddy Bear wena ngeValentine bakulahla mhla ka28 February bakulahla wena. Bebandawo ngeValentine bakulahla bothi ugijimisa uthando kanti ngawugijimisa uJesu konke kutholakala masukubani masukuje akakubona ubumqoka bakho umuntu mawungekho kubani uJesu because uthando luza nobani noJesu uthando luza nobani. Alright mfundisi kwenzakalani mangibuyela kuJesu Isaiah 55 verse number 7 when you go back to Jesus mawubuyela kuJesu namhlanje yini ezowenzeka into engichaza ukuthi ubuyela ngemercy. He responds with mercy. He responds with what? Kunomusa owenele bonke abantu owenele bonke
When you come back to Jesus, he responds with what? With mercy. Let the wicked forsake his way, and the unrighteous man forsake his thoughts. Let him return unto the Lord. He will have mercy upon him, and to our God they will what we call abundantly pardon. Isaiah 1 verse number 18, Bible lithi nomizono zenu zibomvu kodwa uJehova uzozenza zibe njani? Zibe mhlophe. Isaiah 43 verse number 25 lithi I am even here who blots out your transgressions for your own sake, for my own sake, and I will not remember your sins. Into enkaza ngoJehova ngaqolela izono zakho uyayikhohlwa. Izono zakho zenza njani? So when you return to the Father, not just restored, what happens is heaven terminates records. Heaven terminates what? Records. Number 2, heaven restores your identity. Heaven rewrites your history, and heaven removes every stain in your life completely. Every stain in your life. Call. Sekuyosala lethathu ke egama lomuntu owakushiya. Ngoba ngikwazi wawuhlanyiswa yiliphi ithanda uzubhale thabangu la. Uzubhala igama lakhe la. Ngofuna ufake inja phezulu kwayo ngoba sekuyosala yona. Kodwa uNkulunkulu uyoqima. uNkulunkulu yenza njani? Yoqima. He will remove it. Isaiah 58 verse number 9, when you come back to God, you gain access. He restores access. Uyakhona ukubuyela kuBaba. Nithi shilo sokuthi mawungekho awubuyele kuBaba, you gain access. Number 2, your voice. Number 2, your what? Your voice. Mawukhuluma uyezwakala. Mawukhuluma uyezwakala. Mama usindiswe nje makakhuluma siyamlalela ngoba wenze njani? Usindisiwe. Noma kuthiwa kunomhlangano wala kule ndawo le asekukhulume laba abangathakathi, laba abathandazayo. Thakathi mayakhuluma sincapha sonke nje akuyose sithule ngoba uyasiloya, otherwise ke akathule nalona. But uthandazayo bayamuzwa abantu. Uthandazayo benza njani? You receive your voice again. Nako kunye kwesi3, proximity to God. Usondelana noNkulunkulu. You become one with God. When you go back to the Father, you become one with God. Repentance opens what we call the channels of communication. Uyakhona ukukhuluma noBaba. Awusadinga umfundisi kuze ukhulume noNkulunkulu manje. So uvela uguqe endlini yakho akuzwe uBaba. God can hear you from your own house. Akusamele manje ukuthi ufaste aze akuzwe. Ukuzwa noma usuthi Baba. Uthi thank you Father. Avela kuzwe asezulwini. Isaiah 30 verse number 18 siyezwa ukuthi ukuyisana nabathi divine eagerness. Therefore the Lord will wait. Therefore the Lord will wait that he may be gracious unto you. For the Lord is a God of justice. Blessed are those who wait for him. God is not reluctant. He is waiting for you to return. He is waiting for you to return. uNkulunkulu kulindele ukuthi ubuyele emva. Ukhathe njena lentambo oyigabela khala uyona iPitbull wena ukuthi ungagadwa intambo insonto egreen. Insonto egreen nesonto ebomvu noma emabhidana ngeke ikuvikele. Uyovikelwa ubani wena? uJehova. Yinja kuphela ebanjwa ngensonto. Likhona kodwa ngani zakwethu? Yinja kuphela ebanjwa ngani? Ngensonto. Isaiah 41 verse number 10, he reinforced what we call the covenant presence over your life. The Bible says, fear not, I am with you. Be not dismayed, because I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you, and I will uphold you with my righteous hand. Yes, Jehovah. Isaiah 44 verse number 22. This verse seals it now. The Bible says, I have blotted out the thick cloud of your transactions and your transgressions. Actually, return to me, for I have redeemed you. For I have redeemed you. When you return to the Father, he doesn't treat you as a stranger. He treats you as a son. He treats you as one who's already redeemed, already accepted, and already in the right position. Already in the right. Sibona ngamasikazi kodwa uyakubuyisela uBaba. Ngeke akubalele izono zakho, uyakubuyisela endaweni yakho. If you want to go back to your place, uqhubeke uzwakale, uqhubeke ube nale inhlanhla owakhula unazo. Zadliwa yilabantu obhizulala nabo, kungamele ulale nabo ngoba wagcina walala nabantu abayinyama. Just abanye bena nikhona ukudisena. Walala namasela wena, walala nezigebengu zithembisa imali engekho, walala nomuntu owashaya umphakathi athulindele imali yerafu. Uyazi wena Nkosi impilo yakho nje ibuhlakava ngazi noma into right leyo wathi hlanga hlangene inkolela ngilona ipedi mina umsuku Nkosi yami impilo yakho ihlanga hlangene. Yeah, Jesus. Omunye wayenuka nomlomo wamthanda bathi ngizosigezela yena uSamson, bathi uSamson angwathanda amanzi wahlala naye nensila
logeza once a day nakhona mangabe yaphuma mayangaphumi uhlala nensila 3 days kudla khothwa amadlozi kwasho abadala. Jesus, may God help us. Returning to God does not just restore you, it elevates you and repositions you. Number 1, to purpose. Uyazazi indaba zakho ngabe uyaJesu. Uhamba usula nje nezinto zomhlaba nama trends zomhlaba because sokubani sokuJesu. When you return to Jesus, you remember who you are. Umama umama uyekela ukuzibiza ngoGladys umdala kangaka. Ngiyaphiza lithi Granny kini ngiuGladys mina Gladys wani umdala wena uGranny ugogo. Nimbonile beka trend agriyatsotela 57 years of age ulana nomfana omncane na 20 what. Can you imagine ogogo abasafuna kwabafanyana ngabo Ben 10. Jesus Christ. Even ngale kwa menopause abanye solo basafuna indoda. Asiyo fasizamile bafazi. Let's go do it now. Oh, Jesus Christ, God help us. Isaiah 61 verse number 7. Instead of shame, you shall have double honor. You shall have double. Honor. Everlasting joy shall be yours. Yes, everlasting joy shall be yours. Loss is replaced with multiplied dignity. With multiplied what? Dignity. Isaiah 60 verse number 1. Arise and shine, for the glory of the Lord has come upon you. You become visible when you are in Christ. We are born again. Uyidark nje elihle kuzokuthiwa uyidark elihle uyangeza mama bese niyayifaka niyifakelana wanibahle nje ninje abanye benu niba abanye vele siyavuma funa ngathi isimo sabo ngathi ngathi ngaba khona into ebakhaphayo ukuze bangathi benza ukubonakala. But abanye benu you are beautiful man, nibahle with your natural hair, ufasa isinubu uluke isinubu isinubi sakho, ufasa ipondo lakho lele lide libanga impandla siyalazi mos lele straight back bese fala ipondo libanga impandla lele awulazi ngeke ngasebenza esalon bonke banempandla la bosisi angaza afasa ipondo nje siyazi ukuthi makabuya uyobafuna ihefuthi kube kunempandla. Oh Jesus, siyofasa samile bafazi it restores your visibility. You will be seen when you come back to God. You will be seen. 9 years. Indoda sola ikilobola 9. 1, 2, 3, 4, 7, 5, 7, 7, 8. North, yeah, north. Iminyaka 9 years nomntaka kulobona than fire. Abela wathi ngiyazama ngiyazi kodwa uthenga ipolo. Akasayina kodwa iqembe ekhaya ngamavile epolo. Nawe uyamwashela, uyamgeza lokumgeza. Ummeshanise nezimpahla 9 years la kakuthathe inde kwenza ungabi visible ukuthi awusindiswanga. Uthi awenze njani? Thina sathandezela umuntu for 20 years ahlala nendoda ingamlobola yamlobola in the first year aqala ukudibana nathi washintsha yonke lento nawe nje uze kuthiwe becoming a wife. Elaze la tshalo leli libhale becoming la ngemuva abanye benu lelilunga ngoba nisindiswa ngigcine ithombe ngoba anisindi okena kuyilakha lapha TikTok uthi clock it ayize kuwe clock it until you are saved, until you are. Isaiah 22 verse number 15. Once you go back to God, there's what we call transformation. Until the Spirit is poured upon us from on high, the wilderness becomes a fruitful field. Then you will be barren for the rest of your life. Your daily business will vanish until you have Jesus. Until you have. So mangabe you are not in Christ, you are in negativity. If you are in negativity, negative energies will work over your life. Umutu sebenza mtini. So when another una covering imithi yabiyasebenza, you strongly stand kodwa kuthi akusone sakho kodwa sisakho bafike bastart. Yini ndenza ukuthi bastart is because you are not reinstated awubuyiselwa no Jehovah. When you return to God, you don't just go back to where you were before you fell. There is a was, but you stepping into something, a higher order of mercy, access, honor, and manifestation. So you are going to fake on tongues. Tibane nabantu abasindiswe so afake now. So zenza umuntu othanda zakhe.
sesazi ama-posture okuthandaza, sakwazi ukuthandaza. Zoyeka nalokufaka ukuthandaza. We'll come back to God and manifest power. And manifest what? Power. No shumayela ney'shumayelo zabantu. Because we are in Christ now. uNkulunkulu uzokunikeza sakhe isambulo. Noma nginikeza bona namhlanje, noma ngathiwa wabuzwa somewhere kodwa akakubeka ngale ndlela ngikubeka ngayo. It's my own message. Uphatha into yakho. Hayi lokufake inshumayelo zabantu. uNoah bekagibela umkhumbi yanethi imvula kodwa abanye bathi mabaya phansi waphakama umkhumbi kaNoah. Bazalwa nani nizophakama yabona inshumayelo nje bayizwe eGNF sebafuna ukuzifaka phezulu kwethu. Ayishunyayelo kwenye indawo ufuna ukuyifaka ngapha. God gives you your own revelation when you come this side. Ndaba uthi umakhelwane ufaka ivrand na ufaka ivrand. Yani ivrand ku one room sanibona. Ngombona umakhelwane nje singafaka ivrand na uzofaka ivrand lapha kule one room. Yani ivrand toilet. Yani ivrand toilet. Wenzani toilet ngoba ivrand phela kusho uzohlala khona uyohlala entoyo. Imbungana no. Because ubona umakhelwane so uthenga imoto naso ufuna ukuthenga imoto ungazogcina ulanda imoto naye labathi bajaj uthanda izinto makhelwane ufake iweave naso ufuna ufake iweave ingoda lento yase Nigeria le bawusila into M1 la ibizwa ukuthi le weave le yebo le frontal weave yakho le uyifake nawo kanye uyazibona ukuthi nenhlonga zi avocado so wenza lento le la isiphongo siphume bese uyasabeka. Ngokubona umakhe ayenza lento nawe sofuna ukuyenza njani ukuyenza wenza iblockchup wenza ufaka iblockchain nawe sofuna ukuthi uyagunda ugundelana wena uyazi inhloko yakho ukuthi ubona umuntu ayenza into nawe sowenza njani so uyayenza. Bona afaka ipencil sketch so uyayifaka nawe kalunopete phela pencil sketch nopete ngehambisana so uhamba kanjani uhamba kanje so uhalela into zamakhelwane. When you go back to God you remember your purpose. Ubamba okwakho ubamba into zakho ubamba direction yakho. Umuntu ufaka igold nawe so ufaka igold eyani igold emazinyweni thathi nje imali uyifaka emazinyweni awazi uyifakelana bayafaka amathathu nawe so ufuna ithathu eyani ngoba ugogo wakho uyamazi ukubiza ngesatanist mangabe ukuthi ufake ithathu so ubhiza ugogo fire ulahlekile umntanami fire ulalisa kabi ugogo yengento amathathu wabona abantu bafaka amathathu. God when you are restored back to your position uba neyakhe impilo uthanda izinto zabantu awufuna izinto zabantu uphile yakhe impilo uhamba ngendlela yakho uhamba kulane yakho uba ne fashion trend yakho bane fashion trend yakho unuka iphunga lakho nje liba right na nomunye anuka iphunga lakho omunye umuntu ubona ugqoke lokho sofuna ugqoka bona abona udla lapha naso ufuna ukuyodla khona yini uthi awunayo yakho ini impilo yakho ini impilo. But when you come back to God you have your own life. I need my life back. Funa yami impilo. You had your own life well and your bubble it busted because you wanted other people. Yaboma lento yakho impilo yakhe yakwenye direction because you were watching other people. Abanye hayi ukuthi bayalotsholwa bazilobola ngoba bahamba nani nepressure yomhlaba. Wasilobola umfana ngeke akuphathe kahle uyokukhumbuza every day phela nokulobola ngabe wasilobola wena. So abanye hayi ukuthi bayalotsholwa bazilobola ngako bahlupheka ngabala ungabi nepressure ungaforced ngiyangizwa ngoba abanye baforced basemathandweni ngoba babona umjono uyatrenda kulamalanga. Umfana abangakuthanda akakuthandi angeke akuthande ngoba wena umsendela ama notes uzowasenda nje uzothi wasenda awashuda afaka group ya community faka group yomzabalazo siye lapha sibone wena ungunu phambi kwabantu bayakuthanda kakuthanda ayikho into ongayenza ukuthi akuthande yekela ukugijimisa uthando kana udingeka emathandweni salungisa inhliziyo yakho. Hila abanye bengahili hila nawujolo nomuntu 4 years emva kwalokho bese uthi 2 days wena songena komunye umjolo unamanga hila baba hila ngoba uzofuna kumenza lo musha afana nalo omdala. Change your heart, change the way you do things. Once you are saved, kuyashintsha indlela yokwenza kwakho ini ize awuthandi into zabantu uthande yakhe impilo. Uyami impilo yangikhaza nginamagwegwe ngikhaze kakhona la namagwegwe wami ngibone ngizama ukuqondisa ngingathanda nje anjani asongshanga happy siyami lana bangamemeza kahle nje ngahle iphakame ngiyithanda injani I love my skin color, I love my life, I love the way I talk. And then I can't do that nonsense. I'm not changing my voice for anything or for anyone. I love myself. I'm created in the image of God. You're going to chinja. We're going to fly by low. Abanye benulinyazo lokufuna kuvelana nemali ningenamali. Abanye benufuna kuvelana bo clever kana uyena uclever siyakwazi imesi yayikushaya phansi wena wawufela neLO.
You can't be clever outside of love. I'm bringing it back to God. Once you come back to God, everything about you will change. Everything about you will change. I'm tired. I'm tired. Sengikhathele. Utshontsha kangaka njengoba usindiswa. Uyasebenza la usebenza khona. Bakubala imali ethilini. Hlezi ishode yakho. Angiyazi kodwa ibright kumbi. Tshontsha uzutshontsha ama 5 rand wafaka ebra. Bawe nyophatha i-breast cancer nini. Ifoni ingena la. Imali yephepha ingena la. Abo 5 rand utshontsha bangena la. Something must change. Tshontsha kangaka nje is because you're not saved. I want to be born again. I want to be born again. Fundisa imali mayingeni yaphuma ngoba anginayo into straight. Angikwazi nokubudget ngoba usindiswanga. Abasindiswa bane budget bayazi ukuthi nayingeni imali siyisapha. Wena ubhizi dliwa ipoliano namanga check ipay slip imali dliwa wena. You are the one who eats the money. We are a chopper baba. Ungangena imali nje obingenile nje kwabanye manje. Ihliziyo ishayela phezulu akho nokuhlala phansi. God must help you. God must help you. Your time is finally come. Isikhathi sakho sesifikile. Nengiyazi ukuthi le phone oyiphethe wayithola ngokuthi ulale nomuntu. Kodwa kwamele usindiswe manje. Ngiyazi ukhomela abanye abantwana ukuthi thina siyaphanda kodwa uphanda kabi. Phanda ngokulala nabanye abantu. Sengashintsha impilo yakho. I know. Ngiyazi ukuthi konke lokho okugqokayo hamba ukhomela abantu phela thina siyaphusha phela thina sikalo phusha ngokulala namadoda abantu or nabantu ukuze ube nemali. Ungasikhomela thina ngalala nabantu. Thina konke sinako siyaphusha, siyaziphushela, siyazama. We do something that is legal. Wena umkhwanazi uyakufuna. Wena uyakufuna umkhwanazi wena. Because akukho okwenziwe ngaphansi kwecarpet ongekuvela ngaphezulu. Ayikho impunga yeshadi. Siyazi ukuthi untshontsha amalahle wena, untshontsha ikhopha lapha emahla wena. Yakama. So come back to God. Come back to God. Abanye balana bebi mfuyo. Awubamba mfana wami. Awubambe esipayeni, awupanic yoba right. Amba majubela bobhonzi ngeke ube nebalance. Uhamba usima nge10. Isikhathi sakho sokubeka kuJesu manje. Some stealing cars, some stealing ama-gate bebe ama-moto. La igate alisavuleka solivula ngezandla bo press remote, somebody is taking ama-moto manje. Why? Because uyaphanda ama-hustling boyfriends. Sibambe inkunzi khona na desperate. Ungasitshontshela khona la Nkosi yami. So sitshontshele ngoba ngawufanwa egrill banemali egrill. Thina uyabona nana nabafuna ukuthi si-extend izindlu zethu. Kodwa ufuna uku-extenda kuyaliwa. Kodwa ufuna ukutshontsha khona la. I don't know what I'm praying for, but something must change today. Something must change today. I want to change my life. Ulana namhlanje uthi uNkulunkulu ngumfundisi wami ngicela ukushintsha impilo yami. I want to change my life. Asimani ngenyawo zethu. I want to go back to God. Ufuna ukubelana noJesu. Ngicela uze ngaphambili. Bona ngaphakathi uthi Nkosi yami, ngifuna ukubelana noJesu. Angifuni ukushwabana. Angifuni ukubuya ngize sengigula. I want to meet Jesus today. I want to give my life to Jesus today. Ngifuna ukuzinikela kuJesu namhlanje. Ngamsaba umakhelwana kana Zulu, ngamsaba umakhelwana kana Sihogo. Iza ngaphambili manje. If you want to be born again,